Soni zombona le. Sibhekele umntwana esitolo. Istimela sikami. Hayi buza nkosiyami. Buza kulala phansi chaya ipackage la. Buza nkosiyami. Ukhokovula ngowe. Istimela sikulala phansi sifike. Sisipendile sibangile. Yes. Nomelo isandla sama siyazovi. Iyakwazi ukwenza uphatha kabi uma uyiphuzile noma ile eqathwayo noma yini. Hayi ivumele ikuphathe kabi. Iyabe ikuphatha kabi ayiphathi wena kabi iphatha leyo nto ephethe wena kabi. Uyayizwa indaba. Yizo phela lezinto ezidala khona lokhuya. So vumela ukhokovula bulale phansi. Let's kill the downs. Ukukhala coins lo. The best. Nanumani But ngithanda into eyodwa ngawe umuntu esithi masisebenza angibikele. Ungavela uthule njengobuza ukuthi uphatha kabi shaye enyongeni yashisa laphana. Yizo phela vela ama areas layo lesikhala ngawo. Uthi uyashisa lapha esibekethweni. Hayi kulungile kela ishisa khona ke kushisayo. Yekho okunye nokunye okwenzekayo umbikeleni ukhokovula wena. Inkosi yami. Semsondela ukhokovula. Wrong with you, bro? Ngisathatha phone ukhaya. Yeah. Sisathatha ngafofo. Eh? Sisathatha ngafofo. Amasamba senza so. One packet. La. What the fuck is wrong with you, bro? What is coming here? No, we said that. Then let's check it out. I know where you get my scarf. Tell another. Sooner now. Cara, shine. Ngicela la. Uticwa uswa. Right. That man was a fun hotel. Pick up it. Yeah. Because the right people